Abantu abaningi bacabanga ukuthi abanalo ikhono elidingekayo ukuze bahlomise izingane ukuze zikwazi ukuphumelela esikoleni. Namuhla sizoxoxa ngezinye zezinkoleloze ezivamile ezenza izingane eziphuma emindenini engakathuthuki kahle ezifundweni zazo. Iningi lethu likholwa ukuthi ukuze lisize izingane zethu ukuthi zithuthukise amakhono eziwadingayo ukuze ziphumelele esikoleni, kumele likwazi ukukhuluma ulimi oluthile, noma likwazi ukufunda nokubhala, noma lihlakaniphe kakhulu, noma-ke libe nesikhathi esiningi. Kodwa iqiniso ukuthi bonke abantu bangaba yingxenye yokusiza ukukhulisa nokuthuthukisa ingqondo yengane. Okunye, ungalokothi uwathathe kancane amandla okusebenzisa ulimi lwengane lwebele. Zonke izingane ziyahlomula ekunothisweni kolimi lwebele, noma ngabe esizobe zifundiswa ngalo esikoleni kuzobe kungolunye ulimi. Izingane zifunda kubantu abadala nakwabanye ngokuqaphela lapho bexoxa, benza imisebenzi ethile kanye nokubukela. Izingane zifunda ngaso sonke isikhathi. Ukwenza isibonelo, uma nisesitolo nomntanakho, ningakhuluma ngalokho okusohlwini lokuthenga eniluphethe bese ucela ingane ukuthi ikusize ukhethe into oyichazile. Noma umkhulu angahamba nengane bayodoba bese eyichazela ngalezo zinto zokudoba. Achaze indlela yokuzisebenzisa futhi ayitshele nangezimo nezindawo ezingcono kakhulu lapho ungathola izinhlanzi eziningi uma udoba khona. Ngenkathi upheka noma ubhaka nengane, ungaxoxa ngezilinganiso, izithako kanye nokuthi isithako ngasinye sivelaphi. Izenzo ezifana nalezi zisiza ukuthi izingane zifunde amagama amasha ezizowadinga kamuva empilweni, ezifundweni ezinjengesayensi nezibalo. Futhi le misebenzi icija amakhono afana nokulalela, ukugxilisa ingqondo kanye namakhono amahle emisipha emincane yomzimba. Izingane ziyakuthanda ukubukela, abanye futhi zilingise indlela yokuziphatha eziyibonayo. Eqinisweni, lokho okwenziwa yimindeni nsuku zonke. Esikhathini esiningi yilokho izingane eziye zikwenze nazo. Lokhu kusho ukuthi izingane eziphuma emndenini lapho ukuhlezi kufundwa khona, kubhalwa futhi kunezingxoxo ezinezifundo nazo zizokwenza okufanayo emakhaya azo. Unamandla ukukhetha usikopilo oluzohlomulisa izingane zakho kanye nezizukulwane ezizayo. Abanye bethu bakhule belandela izindlela zokwenza ezingazisizi izingane ukuthi zikhule futhi zindlondlobale. Abanye bethu baye babhekane nokuhlekwa, ukuhlukunyezwa, ukunganakwa futhi babona izindlela zokwenza ezingezinhle. Kukumuntu ngamunye ukuthi azikhethele ukuthatha okuphilisayo noma enqabe lokho okungamsebenzeli yena noma izingane zakhe. Evidiyweni elandelayo sizokhuluma ngesikwaziyo njengengqondo yomuntu ukuze sazi ukuthi yini esiza izingane zifunde. Kodwa-ke, okwamanje sinamacebo awusizo okuqondisa indlela osebenzisana ngayo nezingane zakho. Kungenzeka ukuthi uke wasizwa isisho esithi, abantwana kufanele babonwe kodwa bangalalelwa.
Kodwa izingane zidinga ukulalelwa futhi zikhulume ukuze zifunde ukukhuluma. Zijwayeze ukulalela futhi ungayiphazamisi ingane yakho lapho ikhuluma. Wonke umuntu ucosha ulwazi ngesivinini sakhe futhi wonke umuntu uyawenza amaphutha. Ukujaha, ukugxeka noma ukuthethisa ingane akusizi. Eqinisweni kuletha umphumela ophambene nalokho osuke ukuzama futhi kubangela ukuthi ingane ingabe isezwa lutho. Yakha isimo esikhululekile, esinethezekile lapho uxoxisana nengane yakho. Kuzosiza ingane yakho ukuthi iphumelele futhi kube yindawo lapho wonke umuntu ethokozile khona. Ingane yakho iyathanda ukuzwa uyitshela izinto ezinhle. Lokho kuyayikhuthaza emphefumulweni wayo. Ncoma impumelelo yengane yakho, ncoma imizamo yayo, ncoma lapho yenze kangcono kunakuqala. Kodwa ukhulume iqiniso phela. Uma ingenzanga kahle kakhulu, usengasho amazwi akhuthazayo njengokuthi uzamile kakhulu namuhla futhi ngiyaziqhenya ngawe. Ngakho ake sibukeze esesikhulume ngakho namuhla. Okokuqala, ungakholwa izinkoleloze ezithi awukwazi ukusiza ingane yakho ukuba ithuthuke futhi ifunde. Wonke umuntu uneqhaza lakhe alibambile. Okulandelayo, khumbula ukuthi ungenza indawo eyenza ingane yakho izizwe iphephile, ijabule, ithandwa futhi ngesikhathi